kini umuntu kumele asale kumele kusale lo umalume nina mina nilandela abazali benjwane bahamba emhlabeni nabo behamba nje kunezathu bahamba emhlabeni sinjwa kuhamba inganya kwesilencane so ngayibuza ngayiphendula mina ukuthi hawu shuthi nathi sesikhathi sesazofika ukuthi sihambe wathi yebo nani lofikele ilanga lokuthi emhlabeni nihamba enxusi lemuntu lento lekuyena egazini ayikwazi manje mahleli ngovalo lokuthi ke kubhlungu uhlala wazi uzohamba nomini kodwa manje awazi uhamba kanjani. Siyabingelela ababukeli lapha emakhaya. Igama lami nguLondiwe Nxumalo aka uMazwide kuhlelo lethu Umzansi Reality Stories la sikhona live after dark. Uhlelo lethu noma luxhaswe noma lusupportwe uEasy Bet. Namhlanje ke sihleli nobhuti lana usivakashele. Bhuti siyabingelela. Sisinjani? Kuyaphila njani? Ngiyaphila nami sisi. Ngiyacela bhuti wami ukuthi usixoxele ukuthi ubani igama uvelaphi nje usixoxele ukuthi imvelaphi yakho. Igama lami mina nguNdumiso Sibongo Wadla mina. Ngihlala endaweni yaseNkandla eMahlatsi Amnyama. Ekhaya sikhula nje somndeni okahle abazali bebekhona bobabili kwamantombazana amathathu nabafana ababili. Alright ke bhuti wami. So ngiyacela ukuthi usichazele ukuthi kungani osibhalelile la kaMzansi Reality Stories. Xoxela mina xoxela umbukele ekhaya. Into eyenza ukuthi nginibhalele la ukuthi ekhaya thina sikhulele nje komalume. Sikhulele komalume kakhulukazi emva kokuthi kuhambe umama nobaba sakhula nje sikhuliswa umalume ekhaya sikhula phansi kwesandla sakhe. Wasinakekela kakhulu nje naye singaswele lutho si right siphila nje kahle yonke into konke sikufunayo kwa ukuthi nje siyafunda mabangena phansi sayisagcina siqeda ngisho ikole nama samangena phezulu yonke into nje ihamba kahle kwahamba kwafika isikhathi la sokuthi khona ke umalume athole umfazi Sagana lapho khona kwafika khona umfazi ke ezoqeda umuzi wakithi. Yeah. Ngenxa isimanga naye engasazi sasenzeke kuyena ngokuthi kubo la ayekhulele khona ubaba emzala bamshaya kwayento ukuthi emndenini manizalwa abanye baye bagcatshwa kukhona inhlanga abekwazona naye engazathi ezani ukuthi ubaba wabo isikhwama wayenaso wayethi ulapha abantu at the same time futhi uyabathakatha abantu. So lo muntu lona umalume umthathile eza naye ekhaya kushadwe ukucacwe kwenziwe yonke into agane kuthi ngapheli ngisho inyanga eganiwe kushone usisi wami omncane kuse nje kusenethule ethule engagulanga engaphathwanga isisa aphathwanga ikhanda wayengezwa ayikho mhlawumbe into yabo mbiki ukuthi okay uyagula ayikho into kwasa nje umuntu ethule ukuthi uthuleleni hayi sonke asazi kwasa nje umuntu ethule kwangcwatshwa bangcwatshwa njalo impendulo asikazi sithona manje ukuthi yini enza umuntu avuke ethule nje kanje egcekeni yabo manje ke kwasilanga linye ngahamba mina ngathi ngeke ngihambe ngiyengizwe ngingumuntu ngolalela kahle ukuthi yini enza ukuthi akazi phela ukuthi umuntu engakagulanga akadutshulwanga akagwazwanga uvele wathula nje kusene ngaze kwenzeke lutho mangifika kulo baba lona ngiyabuza kuyena uthi cha mntanami kini lo makoto wafika kini ezokhanela kini kunento abamenzayo neyenziwe kubo naye nakuba usaqeda so manje uzoqeda la kini into ekuyena ngaphakathi wena ke ngabhekene nayo ke leyo so isona story namhlanje ngozama ukuthi ke ngisikhulume ngicela usizo ukuthi angazi asizakala kanjani. Alright bhuti wami ngiyacela ukuthi usinabele usichazele ukuthi umalume wakho umthathaphi ke umakoti ngiqalaphi into isuka phi yaphi. Okay ngiqale la umalume
ukugana wakhe nje malume ugana usemdala nje sekukhulile kakhulu ngoba eno 45 years ugana. Okay. Sebona ukuthi ngeke sengathatha umakoti enxa ukuthi nje ekhaya bokuthina kuphela izingane ekhula nezingane nje. Sasinquma ukuthi manje kumele aganwe. Umakoti lamthathayo waseshow. Usisi nje abahlangana naye, masichaze abahlangana naye eMandeni. Uthi wambuka amthanda kwaumuntu ofisa ukumshada nje manje. Yonke into ayiphuthuma. Umuntu ofisa ukumshada manje, wamshada kwacaca wakwenziwa yonke into ke lesimthathini. So uthi kusenjalo lo sisi nje yonke into i-right sihleka naye kungonakele lutho nje. Kumnandi kunje yana kumakoti wakithi nje umakoti wakithi. Athi inyanga ngapheli nje ayikho futhi into aveza nokuthi content nayo ayikho into aveza ukuthini. Because even i-background yakhe ukuthi sina angifuqama singayazi ukuthi isimo esikanje. Because nakubo bebengekho uphuwa bebengekho rich bebantu nje abakahle. Mesibheka isinamuva lakhe kubo. So lo sisi ufikeni kwakhe ekhaya umakoti nje ukhanele khona sisi ke namazi khathi esiningi simbiza nje umzali sithi makuyena nathi abantu abami. So lo sisi lo ingane yakwe sincane sithi omncane nje ngase magcina futhi loyana ayikulalwe mathi makulalwa kanjalo kuvuka umfana wakithi ungalukhuni ongaphezulu kwami ekseni nje umunayo nje ukuthi amvuse ekseni makiwe ekoleni. Athi memvusa umuntu uthuna. Athi umuntu emnyazi umuntu uthuna. Hawu yini na? Hayi mfethu bafo nanga umuntu usethuna. Bamncane nanga umuntu usethuna. Hayi sonke singazi kwenzakaleni. Asazi nje sonke ukuthi kuqale iphi kusuka. Hayi kwa ukuthi hayi kuyangcwatshwa kumuntu yonke into yahamba kahle. Kodwa kunempendulo kumeyiphenduleke zokuthi kwenzakaleni sonke asazi. Sinalwazi futhi la lonto lisikwenzakalana. Asazi kwaze wafika isigaba sokuthi ke angihambe into ngisungumele mina because even abantu abadala nginami lento abakaze bayicanga ukuthi bayeke nengizwe abantu behambile umuntu obona basizakala. Athi ake ngihamba. Mangihamba ke ngifice lo baba lo umunye ubaba khona enkandla. Mangifika kuye ngifike ngibuza. Bangibuza kuwe nje athi hayi lento lo muntu oganelekini nakubo into abagcatshwa yona le nosisi wabo bebabili kusisi wabo. So lento agcatshwe yona uhlanga lokuthi life yakho afeke khona umuntu ohamba. Lokho enikubona kwenzeka kini kusencane. Kini umuntu kumele asale kumele kusale lo umalume wenu. Nina mina nilandela abazali benjwane bahamba emhlabeni. Nabo behamba nje kunezathu bahamba emhlabeni. Sinjwa khamba inganya kwesilencane. So ngayibuza ngayiphendula mina ukuthi hawu. Shuthi nathi sesikhathi sesazofika ukuthi sihambe wathi yebo. Nani lofikele ilanga lokuthi emhlabeni nihamba enxusi le muntu lento lekuyena egazini. Ayikwazi manje mahleli ngovalo ukuthi ke kubhlungu uhlala wazi uzohamba nomini kodwa manje awazi uhamba kanjani. Kwakulala ulala ubuthongo omngekho ngenxa ukuthi awazi ukuthi mawulala uzovuka noma ngeke uvuke ngoba nomunye walala wangavuka. So into kanjalo nje angazi ukuthi singenza kanjani ukuthi umuntu athola usizo lokuthi lo muntu asizeke noma kumele kukhambe sine ekhaya. Angazi nje singenza kanjani. Kodwa mina ngokwami ngicabanga ukuthi ke ngangihamba ekhaya ongcono ngisuka ngiyokwakha kwenye indawo noma ngasakanga noma ngihambe ngiyohlala emxhasweni mina emqashweni ngihlala emqashweni mhlawumbe ngezinto zingangcono usobhlungu ilingane zakithi eziseleke egcikeni ukuthi ke izokwenza njani ngoba phela lento le kulomuntu egazini akazenzi naye nakazi ukuthi wagcatshwa kanje nakubo bayithi abantu bayashona mhlawumbe abantu beyigulela because kubo sebebadala ka abantu bese ngeke into ethi ingane mhlawumbe begule belandelane beshone inyanga ayipheli bengashonanga futhi ngempela ushona omunye phinde kushona omunye wazi ukuthi agane naye uthi awaza uthi ayoganela kithi nakho nakithi ufika wenza the same thing kuhamba umuntu emhlabeni futhi emva kwalo muntu uhambile futhi khona umunye olandelayo uzohamba emhlabeni. Niyizwela nani babukeli lapha emakhaya ukuthi
uNdumiso babhekene nasiphi isimo noma babhekene nayiphi impilo ekhayeni labo. Ngiyacela ukuthi asimphazamisi kodwa ngiyacela ukuthi sigijime nje kafushane siye laphana ey'tolo, ungathatha amanzi akho uphuze, uthathe i-remote yakho ufake u-pause bese siyasilinda, siyabuya nje kafushane. Ungakhohlwa ukuthi uhlelo lethu luxhaswa u-EasyBet. Uma ufisa ukuba ingxenye ya-EasyBet ungena lapha kwi-comment section yethu ubheke i-link uzoyithola khona bese uyayirejista khona, noma usebenzise i-promo code yethu ethi Mzansi50 bese uyarejista-ke khona. Uma uqeda ukurejista u-EasyBet uzokupha imali engango-R50 ukuze uzokwazi ukubhetha. Ake sihambe siye ey'tolo. Alukho usuku engilithanda njengolesihlanu ka-EasyBet ngoba bakunikeza up to 150% kwi-first deposit match yakho. Lalela-ke, ayikho into elula njengokuba ingxenye ka-EasyBet njengokuthi nje ujoyine khona ngoba usebenzisa nje i-link elapha kwi-description futhi mase uhlangana nefomu ugcwalisa ifomu kalula nje kanjalo. Emva kwalokho akuna-deposit efunakalayo and usebenzisa nje our promo code okungumzansi50 wenze sure ukuthi ufaka in capital letters. Uma udliwe, u-EasyBet ukubuyisela 15% emalini okade ubhetshe ngayo. Okubaluleke nakho konke ilokho okufanele ukubambe. EasyBet awujoyinwa futhi awudlalwa abantu abaneminyaka engaphansi kuka-18. Make sure ukuthi iminyaka yakho qala 18 yaphezulu. Welcome back babukeli ohlelweni lethu esilibiza ngokuthi Mzansi Reality Stories la sesikhona live after dark. Hlelo lethu ke lixhaswe u-EasyBet. Sisahleli-ke naye ubhuti wethu lana uNdumiso. Ubhuti Ndumiso, ngiyaqhubeka ecela wena uqhubeke nestori usixoxele. Siswami chaza ukuthi kwakusenjalo kwathi isonto kwathi inyanga ingakapheli kwashona usisi wami omncane. Kwathi kusabhekwa lokho usisi wami esashonile esengcwatshiwe kwaphinde kwashona futhi. Aze ngiyibuka lento ngamehla ami ukuthi hayi bese ngisukumela ukuthi hayi kwenziwa yini ukuthi abantu bakithi bashone belandelana kanje ungazi baqedwa yini. Ngazama ukuthi ngikhulume naye kumalume sixoxisana umalume hayi malume lekhaya into kanje angiboni kahle ukuthi akwazi ngabantu bangakithi bangashona belandelana kanje ungazi baqedwa yini lekhaya. Bengimtshela akangizwa naye sento engisho ayikho akwazi ukuthi ngasukela umuntu emshade ngeenkomo engaka ngithi uyena mina uthi ngiyamsukela ngizameke nami ukuthi ngithathe ingane zakithi ngiyitshontsha ngingaboni ukuthi ngesihambi soqina nazo sifike kulo baba lona engangibuze kuyena afika hayi asenze siqinise ngizama ukuthi hayi sibuyele ekhaya. Masibuyele ekhaya kanjalo lo sisi usakhona. Masifika endlini hayi yonke into nje ube ngathi ubuyele ohlelweni manje ba right. Xoxo ukuqhubeka kuhleke kube njalo. Kuze kuma indawo ukuthi abantu bashone manje. Kume nje ngempela. Xoxo kube right yonke into nje ihambe. Uthi kusenjalo hawu ahamba umfowethu. Kusale yimi manje umfana oseseleke manje. Ahambe umfowethu ubhuti omdala ahambe naye emhlabeni. Hayi manje ngisukume ngithi ngiyakwazi. Manje futhi ngikhulume naye futhi. Hayi akayizwa futhi lento leni ukuthi ayikho lento le. Ayikho into engishoyo mina, ayikho nje into engishoyo. Yena akayizwa nhlobo into engimxoxela yona. Hayi ngizama ukuthi hayi ake ngizame noma indawo kesiphume ngoba ngicabanga ukuthi khona mase esenginaso ngabe ukuthi izokwakha ngindawo nengane zasekhaya. Hayi ngiphume. Aphuma njalo siphume sambe semqashweni sohlala lapha. Mahlala sihlale umuntu ofonayo njalo uthi hawo nahamba ngempela nangishiya legcekeni nahamba ngempela nangishiya legcekeni kwenze njani. Ngibuye futhi mina ngimchazele ngihlala naye phansi kahle njengomuntu. Ngimchaze ukuthi hayi malume lo muntu wamletha le ekhaya unezinto enziwa zona kubo asuka nazo kubo bazoyiletha le ekhaya. Manje into nazo le ekhaya zisebenza ngathi le ekhaya and uma ukubona nawe lokho angikwazi ukubona nini. But hayi mshanami ukuthi ngoba nje awungizwa nakutshela lo muntu akakwazi ukwenza into enjalo yini pho lento ingenzeki kuyena. Chaza hayi malume nayo into uzoyibona ngesikhathi sakho mase ufuna ukuyibona kodwa okwamanje bengicela usiseke lehleli khona ngokuthula ngoba manje akwazi ukuthi ngashona abantu basekhaya belandelana kanje. Akwazi ukuthi bangashona nje belandelana nje kanje. Hayi angathi umuntu ongizwayo ongilalelayo nawe usukumelayo le ndawo wahamba wayemntwini naye wayozwa simayezwa kanjani noma esetshela ukuthi hayi kuyinto kanje ngoba ngicabanga ukuthi naye
wayengasezwa umshini ngalomuntu lo uzwa yena yedwa nje makukhuluma yena umzwayo makhuluma yena umzwayo hayi wazi kuba manje ukuthi hayi uba khona ukugula lo sisi lo uyagula nje manje nakazi uphethwe yini asima egula nje kanje lo muntu nje ogulayo esibhedlela sekuthiwa useyagula sisabantu okay sibuye egcekeni masibuya dinga usizo medication anika medication akalokho ne-attend esibhedlela abuye simlande medication hawa umuntu naye wahamba awashona naye uthe eqeda kushona nje engcwatshiwe naye kwangathi izinto manje ziyaqala nje manje ziyalunga zahleleka nje kahle zahleleka manje zonke izinto kwamalume sikhuluma naye ukuthi hayi malume yabo nje izinto esisikhuluma nako uyisimo esikanje wathi hayi yini pho into enza ukuthi yena into imgulise pho imhambise emhlabeni sathi lo muntu uphethwe ukugula akabanga nayo lento le sihamba nami msaka umuntu obonayo washo umtshade semdingi nasikhona wasinengane zakini ezihambayo ilo muntu lo lento ukuthi kwamayibona naye ukuthi hayi ngempela lento yenzeka simtshele ngasilaleli so nami njengamanje ke sesikhule sibangaka nje sikhulile nginovalo lokuthi lengane lezi zakwethu ezisele ukuthi ngaba yikhona ingane mhlawumbe enalonto le noma ingane into yasala kuyona kule ngane zakithi nje sikhula nazo manje ukuthi into ingaphinde into yasiphinde iqine iphinde isiphinde sesikhulile sibadala ngase sesiyimele nje kuyisini esiyimele ke manje sesisele siphathaza ngoba nawo malume usekhulile usebuye evoyini okugula yabo manje nathi safuna ukuzama nje ukuthi ungayikho into ezomphatha kabi kakhulu ngakho izinto sizama ukuthi sikhulume sisodwa eceleni sithi sesikhulile nje sibanga ukuthi esami sobheka futhi mhlawumbe ukuthi ayikho enye mhlawumbe umunye wethu onale lento le engaphinde futhi siqede emndenini. No, kuyazwakala kakhulu bhuti wami. So ngiyacela lana ukuthi ngivumele ngibuze ukuthi uma ngabe lento lena iyenzeka ibiyenzeka kanjani bonke mabeshona bebeshona ngendlela efanayo? Ukuhamba kwabo emhlabeni nje ngisho ukuthi lokuqala njengoba engachaza phambili nje ukuthi walala umuntu ovuka esethule nje. Umuntu uvuka esethule akaza agule. Akaze nje agule ngisho kancane. Lo munye wathi eselandele selokhundana yena waba nakho ukugula ngoba umuntu nje oqumba nje impela kwangathi konke adliswe yona umuthi. Wasikhona umuntu awudlile ngozi wayephupha ngisho amagwebu emlomeni. Kwangathi konke ayidlisiwe. Sibasibheka ukuthi hayi odokotela sebeshona ukuthi hayi isifo saqhubuka emzimbeni waqumba kanje ngoba wavele wahlaza nje semtime umzimba. Kwangathi khona umuthi adliswe wona. Wathula naye lapho khona sasumela khona indawo ayibona ukuthi kwazi khona umuntu avela benje. Uma edlula ke emhlabeni malumekazi wenu udlula mhlambe senikwazile kodwa umxolela ke ngoba phela nje bade egula phambi kwenu nani naso isikhathi sanele lapho sokuthi nimbone egula nimbone yonke into eyenza kuyena nase nimxolelile. Ngiqambe nje amanga mina umalumekazi ngangingakamxoleli konke bekwenza kodwa ekuhambeni isikhathi ngabona nga-understand ukuthi yinto ibikene egazini noma sengichazela ukuthi cha akuyona into abeyenza ngenhloso into abeyenza naye ngoba eyenziswa umzimba wakhe into ayitshalwe kuyena egazini into ayinayo kwama ngixola kodwa akwazi ukuxolela isidumbu sakithi phela ukuthi ukufa ukuthi khona umuntu ungaxolisa ubulala umuntu wakini kodwa ngoba ngingayixolela ke mina bakwethu ngabazi ukuthi sebaxona basebanjani kodwa sina sengaxola nje ukuthi ngoba vele into esiyadlula kulungile. Injani uma ngathiwa uthatha isithombe yasibeka esithombeni injani njengamanje inhlalo phakathi kwakho nomalume nabantwana bakini labo abaseleyo manje injani inhlalo phakathi kwenu? Inhlalo nje manje ngifuna ukuqamba amanga ngasho siphathane kahle kakhulu manje ngoba siyalalelana yonke into nje siyenza nawo umalume siyakwazi ukusilalela manje benenkinga uyakwazi ukuhlalisa phansi athi la silungise lapho nalapho la kulunga khona bengalungi sizama ukuthi nanye kumuntu omdala ngokuthi indlela ibuzwa phambili sibuze kuyena asiyale kahle asichazele ukuthi hayi lapha nalapha ungahambi kanje ngasho manje isimo sokuhlala sihlalisene kahle kakhulu ya Sajabula kakhulu ukuzwa lokho. Isiphi nje mhlawumbe siyalo ngasiphi imindeni emakhaya
nomuntu obhekene nesimo sokuthi naye unenkinga nelunga lomndeni isiphi isiyalo ngoba niyazona? Into engayisho nje mina ukuthi omalume abangaphambi kwethu noma ngisho abantu abangangathi nomuntu esefisa ukuganwa la ngelinye ilanga akazama ukuthi emefisa ukuganwa lo mndeni lo afuna ukuthi umuntu wakhona amgane umndeni okanjani azi sinamuva lawo ngoba awazi ukuthi uzothi uthatha umuntu anti umuntu kanjani. Ingakho kubalekile ukuthi umuntu before umthathe ukuthi umbuke uthi ubani ukhule kanjani abazali bakhe banjani nesimo sakhe sinjani ukuze yonke into yakhe ibe kahle. Ngizama ukuthi ngiqwashise nje lokho nje mina ukuthi hayi umuntu abhekisise kahle angavela athi umuntu ngoba nakho imali ikhona athatha umuntu amlobole agana. Nizwele-ke nani babukele emakhaya ukuthi ibalulekile i-background check njalo uma usufuna ukuthatha uganwe kubalulekile ukuthi wenze i-background check awuyenzi ngomuntu wakho kuphela kodwa uyenza nangomndeni avela kuwona. Babukele sibonge kakhulu-ke Bhuti Ndumiso ukuthi uze la ohlelweni lethu uzosixoxela nazo isitori esiserious kangaka nesijule kangaka. Mbukeli lapha ekhaya ngiyacela ukuthi uhlale nathi kwi-page lethu ungasuki ku-YouTube ulike usubscribe ucommente siyakujabulela ucomment yakho uyibone inikhona ngoba kusho ukuthi futhi uhamba nathi uhlelo nohlelo lokhu ukhona yona ungakhohlwa ke ukuthi EasyBet uyatholakala ku-comment section noma ufuna ukusibhalela ukhona ofisa ukusho ukuthina njengomzansi reality stories noma ufuna usinikeza ama-topic noma ufuna usitshela udaba lakho i-email iyabonakala lapha ezansi kwi-screen basuke beyivezile ikhona iyatholakala sebenzise yona ukusibhalela. Mina njengoMazwide ngicela ukubonga ithuba lenu ngibonge futhi nothando lweni. Let me love you and leave you. Bye.